futhi iSdurban Network sila e-amphitheatre eMasterBisini kwi-launch kaBahubhe eduze kwami kunoSaliwe kambe kwesika Dondo mana hayi kwesikadondotha yes empangeni edondotha kwesakamthetho kwesodingiswa kokhubazi komfolo zemnyama kethabele nabantu abaqola kohlanganezo ayisho thani bathetho mfowethu thani bathetho ayisho nawe bathetho kunjalo seyiphelele manje phelele manje njalo mfowethu igcwele incwadi phela sakhulisile embele eqamanyana ngokhalipha thina kwelakithi mfowethu lewe sakamthetho senkosidingiswayo nganyakwe ugodongwane kaJobe kakhaya kamadango kaXaba kwamthetho wakithi kunjalo nje mfowethu namhlanje awuzange uliyeke iJamani wathi cha ngiyangena ecathulweni sendoda enkulu mfowethu abantu bayazi ukuthi masikhuluma ngomculo kaMgqumeni uSaliwe uyamthanda uMgqumeni uMgqumeni uneminyaka eminingi kakhulu ayedlule emhlabeni kodwa umculo wakhe usaphila emizweni yabantu nomuntu oyi2K ma umfakela album uMgqumeni kube ngathi iphuma izolo so mfowethu ngeke lize liphele igama laMgqumeni sikhona nje ngothando hayi ngokucula njengayi cha ngiyayivumisela mina angiyina kuya uSaliwe kodwa nje ngiyalithanda ibhova namanje ngisalithanda yes waphatha nesiginci futhi okuyinto engaze ngingajwayele ukuyiphatha ngiphatha mangabe ngikhombisa uMgqumeni ngalelo langa yes kahle le isign yenhlonipho ngana kwethu kahle kuyinhlonipho kodwa ukukhombisa ukuthi uMgqumeni wayemkhulu kangakanani noma ngabe ngaphela iminyaka ewu15 ngoba wahamba ngo2009 mangabala 2009 uza manje emngakanani iminyaka kodwa umculo wakhe negama lakhe lisaphila mfowethu asiphinde siyithinte futhi le kaMgqumeni ube namava kakhulu emculweni ushape umculo not only kummusic ukudlala umusic nakwifashion futhi mfowethu uMgqumeni noma ngingethi uyena othatha umculo wabeka kuleli izinga sokulona ngoba kwakukhona insizwe engoshwi nomtekhala ekuyizona ezafaka umculo emathaveni ema-restaurant emalokishini ko-jukebox bafika uMgqumeni ngazo lezo khathi eduze wafika nesitayile esimnandi kakhulu waduma kakhulu waba yi-artist elicula ama-album angapheki 10 ngonyaka cabanga mina ngoba nguSaliwe ngikhipha kanye ngonyaka kodwa uMgqumeni wayekhipha more than 10 albums ngonyaka so wakhombisa ukuba talented uMgqumeni ngalendlela lasala igama bafika abafowethu bafika omfowethu uMjikijela abangasekho bafika omthandeni nokhuzani bawuthatha futhi bawubeka kwelinye izinga nabafowethu abakhona so ngiqonda ukusho ukuthi ngeke siqamba mangasithi kuqale ngomGqumeni ukubrand kakhulu komaskandi kodwa mfowethu naye udlala irole enkulu ngoba igama lakhe namanje alipheli uMgqumeni nje ibe inkosi kaMaskandi ngakwelami sayini mfowethu angiphinde ngiyikhulume lento Saliwe umculo kaMaskandi usulandelwa abantu abasha labantu ekuthiwa ama2K ingane ezisema-varsity ingane ezisema-college ngokuhlukahlukana kusho ukuthini ngoba bekuwumculo kade ubukeleka phansi ey'khathini ezedlule lokho kufakazela ukuthi umculo wethu uphucuzekile ukhulile usumkhulu usufana nje ne-English i-first additional language nawo sekuyona first gender ke manje uMaskandi mkhulu kakhulu mfowethu kangangokuba umuntu osacabanga ukuthi uphansi uMaskandi uyena uphansi njengoba nje ingane ezifundile zinama degree zingawukhohlwa uMaskandi ingoba uMaskandi usuke elinye izinga ngisho emalokishini ngisho emaclubini siyaqashwa siyoperforma ema-restaurant uyacabanga siperforma kubuka abelungu bedonsa amafoni beshaya ihlombe siyafisa futhi ukuwela siyephesheya njengoba bewela nje uqatasi bewela umbuzeni engathi nje ngayinto ejwayelekile ukuthi ukuyaphesheya kufana nje shwi la eTown yabo sajika la eduza la phesheya sathi shwi la eSpain uyayibona ngifisa ukuthi kube into njengaleyo angigcini futhi ngokuba influensive ngoMaskandi kuphela noma ngomculo kuphela nefashion yethu seyibukeka itrend ilandela wethu ngeke usakwazi ukuhlukanisa amaciko mayehamba lapha ehokho ukuthi le genre iuMaskandi noma yini ngokwendlela esekuphucuze ngakhona bese kube ukuthi ke bakhona abantu abafana nathi abasayikholelwa lensile endala ukuthi engathi mina ngaba umehluko njengoba ungibona uyabona ngumehluko nakusasa mangifika ngibamba ugodo lwami uzobotho hayi umkhaya umbuka lo wayisho unjabulo ukuthi no uMaskandi lo bakhona labo bacula abasasalele kuyile insile endala njengami senzele ukuthi kungabe into ephelayo ingane ezozalwa manje izukulwane zibuke kuthini ukuthi omkhulu nobaba noma uMaskandi usuka la kunjalo nje enye into enikhuthazayo nikhuthaza ibandla ngiyazi ukuthi unebandla lakho ngabala kulona uGqizile uMsweli kanye nabanye
kubaluleke kangakanani mina nabaculi noma nizinsizwa nje ukuhlalisana ndawonye nibonise ukuthi kuyaphileka na amabhungu nindawonye? Wemfowethu ibandla liyatakulana. Ibandla mfowethu liyakwazi ukugqoka usizi lwakho lulwembathe kubolwalo. Ibandla liyakwazi ukugcina into yakho ebingasabalala ukuba ubunoma insizwana isabalala igcwala umhlaba wonke kodwa lona limbambathe bese libuye eceleni wena likugxoba likushaya wena. Ungaboni umphakathi. So mfowethu ibandla liyakwazi ukukhava izici zakho bese likufundisa futhi ukuthi ungakuphindi lokho ngoba ngelinye ilanga uyokwenza ungasekho ebandleni bese kuname kwezweni. So mfowethu mina ngakukhuthaza abafana bakithi makuthi lapho ngoba nibuka ninayo nje igroup yenizinsizwa la enicijana khona ngempilo enikhuzana khona ngoba ukusuka sonke sidrive imoto sithi siyonke unkutshwala sizobuya sesidakwe sishayisa imoto silahlele impilo zethu khona abantu esibalayishile balahlele izimpilo zabo kodwa ngoba siyibandla siyakwazi ukuthi sizwile ndoda uthi ubuye ngo11 ebusuku udaka otshwala ukwenzelani lokho sihlale phansi esigungwini uhlawule mangabe uqhubeka futhi siyakuyeka uyiphatha mase ufuna ukuyiphatha mfowethu uyayiphatha kodwa njengoba ngusaliwa nje kunesigungu mhla 28 March ngiphethwe angiloni artist ngiwumfana olalela umthetho wesigungu ngana wena sesivala nje mfethu namhlanje nawe uthe cha uzojoyina ezinye insizwa ukusupporta ubahubhe kwi-launch yakhe esaziyo ukuthi awuqali uhlezi uba khona kuma launch akabahubhe kusho ukuthini lokhu obumbaneni olingako lokho liqhubeka kuwena nobahubhe kanye nestable sakho ninonkana ihwe bafana basegola abadlala iginqi uma nisuke eGoli nize eThekwini ngifuna nazi ukuthi eThekwini kukhona insizwa awumadoda kuhlala insizwa ngentshela ngihamba nobahubhe kuleyo ngoma njengamanje mfowethu mawungenza ifestival uthi iTheku versus iGoli uyabona kuhlehla ufish ujuluka emanzini ngalelo langa ayisho ukuthi likhona iTheku sikhona ngempela futhi sikhona ngempela futhi yes mawungathi nje kune event ethi iGoli versus iTheku besishuthwa bese kuthiwa audience noma abathandi bomculo jajana inkunzi zophuma la inkunzi eThekwini zophuma la inkunzi eThekwini yathanda uthanda Darko Blue aningibuzela lo mfana ohlaletha akangifuni uyogcine mise kanjani ngoba phela ungishaya never anix kunjalo kunjalo kanyakwethu last question yini mhlambe khona njengamanje abantu abangayilindela kune-album kune-EP kwenzakalani ngoSaliwe mfowethu Durban Network angiqala nje nguveze ukuthi uSaliwe ungaphansi kwendoni music enamaciko awu4 okundoni ugandaganda ugqizile uSaliwe siyaye thina umuntu uma erecorda bese sifaka ifocus kuyena sonke kade kuyisikhathi sikagandaganda weshaya iP emnandi abantu bayijabulela sizodlula nje manje sibhekene nomsebenzi kaNdoni siya record njengamanje makuphuma umsebenzi kaNdoni sizofocusa kuwona bese kuyedlula kuba isikhathi sikagqizile uma nje kudlula isikhathi sikagqizile sekuyisikhathi sikaSaliwe lo nyaka ngifuna ukuyibonga ngengoma ongasisuka eCape Town uzongena amhlabe yalingana madoda ngifuna ukucula ngalendlela ukuthi ngifuna ukuguduza imthambo yomuntu njenge-drugs ngikhiphe konke ukungcola ngishiye unembeza uclean ngepeni nje abantu abakulindele ukuthi baningi abantu bahlale bengivala ipressure mangireleasile kade ngirelease amacala obaba bathi hayi kuphelile ngoSaliwe uzobuya ngani uma ngibuya ngamabhuku amafa kathi hayi ibese qedileke la ngabuya ngamaranda amathathu njengamanje abantu bathi hayi ayisekho into angayicula isikhathi ke sokuthi ke ningirecognize ke yes album kulonyaka ipeni ngizolikinya likubhala uink nawe mfowethu ngifonela usukhala mfowethu iphofa kade ayi ngabe ngiyanizwisa bafowethu ialbum ezayo kodwa nizosuke nithi ngokuyona kanti ama project ethe company sifocusa kuleyo project ephumile manje ngifuna ukuthi nginizwise lokhu ngifuna nikulinde kuze kube isikhathi sealbum yami kodwa nje sezikhona ingoma enginesho ukuthi hayi mangathi ayiye emsakazweni noma ayiye online abantu bengayidli ngoba nkinya ngaso mfowethu ingoma sevele ikhona manje isikhona alilikhulu mahala mfowethu kuyabhalwa yazi mfowethu angiyiphuphi ingoma ngibhala nje ngesimo engisibona emhlabeni nangemicabango nokubuka ukuthi impilo ike kanjani sinjani yini esingayifisi ngiyayibhala nje ingoma njengomcabango mfowethu angiyiphuphi kunjalo last question omunye wabaculi abangashintshi whether ifame yakhuphuka whether uthando liyakhuphuka whether imidi yakusukela you still remain Saliwe mfowethu
ngake ngajola nentombi eyinemali eningi vele ifike lapha endlini ingashili vele ifike ngey'moto ey'nkulu ezimnyama enama-ariel asiliqedanga isonto ngoba yayifuna ukungishintsha ubusaliwa yayingithanda kodwa ingekho comfortable ngosaliwa lo oyinsizwa kakhulu noma othanda umtsizo ifuna ukungithwista lowo saliwa ngasethi mntana omuntu noma ngabe yini eyofika empilweni yami noma ngabe iyongifakela imali noma ngabe kube kuwuthando uma izoshintsha ubumina originally ngeke ngihambelane nayo leyo ntombi sahlukana nangapheli nesonto ukuba ngaqhubeka nayo mhlawumbe ngabe sekunezinto ey'ningi engakaminazo kodwa ngabe ngiphila impilo ehappy engiyifunayo ngabe ngiyafake qonda ukutshela ukuthi ngiyazazi singakanani bahlezi bengibuza abantu kuma-comments Saliwa uyazazi umculo uyazazi ungakanani ngathi mina umculo awungangishintshi ubusaliwa ogida ingoma othanda umgangela oyozingelayo osontayo umculo awungangishintshi mina akukhule igama lami nomusic wami kodwa mina ngingashintshi umina ngoba ikusasa silazi isikhathi se-COVID kwakumele sisivule amehlo ukuthi kusasa kuyafika la uthi uyi-artist kodwa kungasebenzi ukuthi uyi-artist angifuni-ke kusasa ngoba i-career le mhla igraph ishona phansi abantu kade ngingakwazi ukuphila nabo ngohlezi nje ngusaliwa noma nganama-miliyoni ngithenga imoto ngohlezi ngusaliwa yabo into e-right angiyithandi into e-right ngiyayenza kodwa ngeke ungangifice ngomeni ngeke ungangifice emkhehlweni ushaya kunjalo angithi kunjalo insizwa kunjalo Saliwa kunjalo